Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona inyanga YoMpedi TV siyakubingelela futhi siyakwamukela. Njengenjalo ke mbukeli wami sihlele Mkhulu Hoti la sihlele inyanga YoMpedi sihlele no professor bathi uDSTV. Mkhulu ake ubingelela ababukeli emakhaya. Thokozani sanibonani dumelang absheni endalo lobulisa lana inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti umkhulu omuhle uhlala njalo ajabulile umkhulu wenza ukuthi abantu babe nezimali abantu baphakame abantu babe nezimoto sekunabantu abaningi of which they have cars they have houses they are owning big businesses, big buildings, big properties. I don't know how can I really put this. Kunabantu of which bayaphila ngami. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Ay Mkhulu soke sibheke topic yethu namhlanje. Uzokucacisa Mkhulu ukuthi uchaza ukuthini la mawuthi Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane. Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane. Kodwa ke ake sime kancane nje umbukele akakathi ukulinda. Siqale la. Mkhulu, umdonso wemali ngabe ukho sekhona yini futhi uma ukhona uyimalini? Umdonso wemali ikhehla lamakhehla usasekhona and umdonso wemali ubiza nje imali engange 2000 rand. Umdonso wemali is a product of which it's used by more civilized people, abantu of which they have reached their maturing stage. I'm talking about abantu abasebenzayo, I'm talking about abantu abafuna ukuba nemali, I'm talking about abantu of which when they say mina Mkhulu Hoti ngifuna ukuthi ngibe na something kulonyaka lo abantu bethi bayuse umdonso wemali kuze imali zabo la zabo pheka khona zikwazi ukuthi zize elesize ngamandla. Umdonso wemali is just the product of which I give you. Ngiyakuthumela ukhona uthumela imali engange 2000 rand. Umdonso wemali uyawukhotha. Uma ukhotha ugeza ngawo uqhuma ngawo. Uma uqeda uhlikihla la esifubeni. Kungani kumele ukhothe? Isilungisa ingaphakathi lakho elinegazi elibi elivala ukuthi imali ingabi khona phezulu kwempilo yakho. So you need ukuthi uyuse umdonso wemali so that your life can be a better something. Thola umdonso wemali u-order u-Eastern Cape use-Port Elizabeth ukuphi use-Uruguay wherever you are uma umuntu usekoloni apho ukhoyo thatha umdonso wemali uzawuqeda uzalungisa impilo yakho. Abantu base-Cape Town order umdonso wemali. Kunabantu of which will hear bethi Mkhulu Hoti uyadura. Mkhulu Hoti uyadura. But kunezinto of which they are seriously cheap. Ufuna size sikwenzele ini mntaka baba. Nayi imithi yokudonsa imali, yokuvula inhlanhla zakho. Unemali zakho ivalekile, umuntu ogembulayo, ufuna ukuthi imali idonseke ize ngakwena. Thola umdonso wemali, ukhothe, qhuma ngawo, hlikihla isifuba sakho ngawo. Then yonke into yakho izokwazi to be right. Themba mina wena uzobona. Makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake sibheke la mangabe ukuthi uthini ngobaba wengane? Makhosi. Mawuthi ubaba wengane. Ngobaba wani khehla? Baba wengane. Mangithi ubaba wengane, ngithini ngaye baba wengane? Lana ngikhuluma ngeproduct ebiza imali engange 500 rands. Le product le product of which isebenziswa abantu besifazane abashiwa amadoda nezingane. I repeat again. Isebenziswa abantu besifazane abashiwa amadoda nezingane. Lana ke sisuke sithatha lo muthi lo sikeza ingane engena baba oyiwondlayo ukuthi lo baba lo ngawondla ingane yakhe akakhumbule ingane yakhe. Uma engayiwondli le ngane kuyomosheka yonke into. Lana ke ngifake imithi engeze ngiyikhuluma ukuthi ngithini ngoba because bazabe sebezenza mina sebayenza lento le. Ubaba wengane lo muthi lo ubiza nje imali engange 500 rands. Ngizofika nawo next week mangizoshuta ngikubonise wona. Baba wengane ukhona umuthi wakhona ingaba nje ukuthi ngishute nje ngijahile. Lo muthi lo ugeza ingane ngawo. Muqeda ugeza ingane ngawo, especially ingane yakho mengathi uyibona ngathi keeping inyembezi as a fast mgezi. Melo ingane ngathi yakhalanya noma izwe ibhlungu uyigeza ngalo muthi lo. Ubaba wayo la ikhona ugijima azowondla ingane, ukhumbula ingane ukuthi ngashiya ingane kuntombi, ngashiya ingane kuntomfuthi, ngashiya ingane kudiyeketseni, ngashiya ingane kudimpho. Ukhumbula ingane yakhe. Uma engayondla ingane kuyomosheka kwasani ngoba lo muthi lo ungikhalela ngokwawo. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu kunomuntu lana othi yena ufisa nje ukuthi umkhulu amvulele inhlanhla. Akafuna ukuthwala nje ufuna ukuvulelwa inhlanhla. Ngabe kuyimalini ukuvula inhlanhla? Ukuvula inhlanhla kuMkhulu Hoti it's mainly from 5000, 8000, 10000. Ukuvula inhlanhla it's something like this. I want to abantu understand. Ufika kimi ngemali engange 5000 kunikeza imithi ozoyisebenzisa ivula inhlanhla khombo. Le mithi le uthola imithi almost 6 to 7 imithi. Le mithi lo ozoyisebenzisa treatment. Le mithi we use it for 6 days noma 7 days. We use it for something like 2 to 3 months.
uvula inhlanhla zakho kuze imali yakho ikwazi ukuthi ibonakale kuze inhlanhla zakho ezavalwa abathandi zivuleke kuze laba kwenza kabi zibuyele kubona ilo muthi lo ikhombo ka 5000 rand sibe nekhombo ka 8000 rand we uzofika lana ngugeze nguhlambulule nguqinise ngenhlanhla sibe nekhombo ka 10000 rand la uzofika khona ngugeze nguvulele ngukhanyisele nguhlambulele into zakho ngendlela esigaba esiphezulu ukuthi ngilungisele into zakho umuza for ukuvula inhlanhla nge 10000 rand woza nengubo yakho blanket itlole kubo ntlele mochi ka lepai ntlela le kubo ya gago ga ile gore o motho o ile gore wena o bona gore matlhogo la gago a tswaletse kgotsa a tswetswe tla le mo woza la kimi tlamo ka kubo fika la nengubo mazulu angazi ukuthi ingubo yini ngoba nithi ingubo futhi into ezoqhokwa impahla lezi ngigcokile yikuba ngingubo leyo kulala woza nengubo yakho yokulala A1 ozofika uyishiye la ekhaya ngizokwazi ukuthi ngilahle lemimoya emibi evala into zakho leyo ngubo leyo ufika uyishiye la ekhaya kodwa ufika nalokho nengubo la ekhaya uphethe nje imali engange 10000 rand ingalendlela engivela abantu inhlanhla ngakhona inhlanhla ke mina ngiyayivula bona enhlanhleni ungakhuluma uthini emhlabeni enhlanhleni kona ngizokusebenzela ngizokuvulela inhlanhla nanoma ngathiwa umuntu uhlula yini but inhlanhla ngizokushayela inhlanhla wena awuzukuvuma makhosi sibonge mkhulu mkhulu ake siphinde sibheke la siyazi zonke igubhu zidla into ezihlukahlukene so esinjani mkhulu lesakhe isigubhu othi asidle lutho number 1 we need ukuthi sikhongaqiniso inyanga izangoma these people are serious scammers especially inyanga how mkhulu can you say this number 1 umuntu oyinyanga igedla bareka spedi ikinyaka chuta nakachuta inyanga ngesiZulu inyanga igedla thina siyamangala namhlanje amagedla ayenza igubhu sibuza ukuthi lamagedla ayenza igubhu amagedla kanjani because amagedla awana igubhu uma igedla linesigubhu lalanda leso sigubhu leso esangomeni emuntwini ogida ungoma awunkuthu igedla mali nesigubhu salanda isigubhu esangomeni because of isangoma suke ekuthwaseni siyenzela isigubhu sekubamba ini ubungoma baso but igedla umuntu onikezwa makhosi imithi nezindaba zobunyanga abakubo elele ebusuku unikezwa imithi yo503 ebe netrunk leyo trunk leyo ufika afake imithi la of which la akunesigubhu ehlalayo but mina ngithola ukuthi abantu abaningi sebalanda igubhu emagedleni balanda igubhu emagedleni walanda igubhu emagedleni why ukuthi igubhu lezi edlayo igubhu zani zezangoma okay fine kube kuyikuthi ke ebunyangeni hayi ebugedleni igedla nenyanga zifana izinto lezi sithola ukuthi ebunyangeni umuntu othi yena uyinyanga igedla number 1 akumelanga lithwasi futhi igedla alithwasi but eSouth Africa namhlanje amagedla are the people of which bathengisa lezi zinto lezi kunezigubhu zika 1.5 kunezigubhu zika 2.5 kunezigubhu zika 5000 kunezigubhu zika 8000 umuntu uyi salesperson yezigubhu of which that's something wrong igubhu is not for sale igubhu izinto of which umuntu yeza umuntu meza it's either he or she calls before then you prepare indaba yani yesigubhu for leyo muntu loyo then umenzele isigubhu sakhe azosebenzisa simenzele umsebenzi then sibe nezinyanga mina nyanga YoMpedi Mkhulu ngiyisangoma futhi ngibe inyanga ngoba ngingene kulamaphehlo lawa awu2 ebunyangeni ufuna ungizwe hayi ebugedleni some people bazoba bahlile bazabe bengazi ukuthi umkhulu ngathi uthini siba nesigubhu ebunyangeni of which is the dangerous and powerful isigubhu lesi sigubhu yisigubhu esingadli lutho I repeat again yisigubhu esingadli lutho lesi sigubhu edlayo ziyingozi ngoba kusasa sijika sidle umntwanakho ngoba kusasa sijika sidle abantu abakho ngoba kusasa sijika sidle umndeni wakho ngoba kusasa sijike sidle izinto kwezakho lana ngikhuluma ngezigubhu edlayo kuthiwa sidla amafutha omhlakuva sidla isidawana once isigubhu sidla isidawana uyazi ukuthi siphuza igazi lani lomuntu
kuthiwa isigubhu sidla amafutha osothamlilo. Lesigubhu masiqala sidla amafutha osothamlilo, sidla amafutha abani womuntu. Lesigubhu kuthiwa kumele ukuthi usiphahlele njalo, kunesigubhu esinye ngizwile kuthiwa usiphahlela ngesikhova. You can imagine ukuthi isigubhuosiphahlela ngesikhova. Ngapha la ekhaya senimeme umoya wesikhova, umoya ohamba yonke indawo la. Sibe nesigubhu of which kumele ukuthi usiphahlele ngegazi lento ephilayo. Into yakho na kumele uyigwaze kodwa ingafi. Umuntu qedwe ukuyigwaza uyiyeke lihambi. Then lesigubhu lesi kusho ukuthini isilwane esiphilayo esihambayo, which is ilezi igubhu wrong. Then inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ukulethela isigubhu esinamandla ngendlela esimanga, isigubhu sabogogo. Lesi sigubhu lesi asidli lutho. Kungani singadli lutho? Ingoba asinabungozi. Masiqala sidla lento le, by the day lesigubhu singadli lento simosha something. By the day lesigubhu singatholi something sidla omunye umuntu omndeni. By the time lesigubhu singadli lutho sinento esizoyidla la emndenini. Awunkutlo rekering. Uma ufuna ukuba nemali, ufuna ukuphakama, ufuna ukuba right phezulu impilo yakho, woza inyanga yoMpedi. Ngizokwenzela isigubhu esizokwazi kulandela 100,000, 200,000, 500,000. Asifiki ku million, sifika ku million wena usuhlanganisa imali yakho. Lesigubhu sikulandela 100, 200,000, 500,000 zingaka. Ngiyokutshela amasiko akho nisamba kanjani. Lesi sigubhu umuza kumina angunike isigubhu eso. Ngiyasinqamula la. Kuba isigubhu esivulekile okwazi ukusibona so. Induku yakho na lengizokunika ihlala kanje ngaphakathi. Ngizwe kahle. Leso sigubhu leso asidli lutho. Unganikeza igubhu zika Hoti anything because uma uqala uzidlisa uyazimosha. Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli. Uma usifuna uthinta iphakethe igubhu zonke ezami seyibuyele futhi normal price. Siqala 25,000 ukuya phezulu deposit. Mungiya leyo mali leyo iyaqoza mntakababa makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake ucacisela umgodi wemali. Ungabe yini umgodi wemali and uyimalini? Umgodi wemali kuyimanje khehla lamakhehla uma umuntu ufuna umuntu akazama imali 25,000, 35,000, 55,000. That's in lower level. Uma umuntu efuna umgodi wemali ngelevel enkulu akafike la ekhaya ngemali engange 100,000 noma 150,000 uzokwazi ukuthi awuthole umgodi wemali. Umuntu obhadele nge100,000 umgodi wemali angeke uzumsebenzele njengomuntu obhadele 25,000. And wena 25,000 ngiyayifuna imali yami. Uhoti yanisebenzele nenzele ububele. Ngiyayifuna imali yami. Umuntu mese nemali sengimbone poster ku TikTok. Mina inyanga ngihambayo inyanga impela. That's what they do. Ubona umuntu driver Mercedes sekhohla ukuthi Hoti ngimkhohliwe. Yokushaya ngomuthi sana. Yokushaya ngomuthi. Uyosalumangele. Lento le yami kunikena ngayivala ukuyivala futhi. Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli mina umuthi angiphathe muthi okudlala mina. Angiphathe muthi okudlala. La ngiyavula futhi ngiyazi nokuvala. Nomuntu umufuna agibele iquantum ngiyamgibeza iquantum. Ungafili kabi ngiyayenza leyo nto leyo. Umufuna isipoke esikusebenzela ngiyakwenzela. Inyanga yoMpedi makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake sibuyele la. Uchaza ukuthini mawuthi Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane? Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane. Hawu. Why wamele sifihle? Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane. Dala uhlupheka ngithi. Lala Nami Ngikukhiphe Isilwane. Hawu Mkhulu uthini? Khipha iphenti ngikukhiphe isilwane kanti usameleni. Hawu Mkhulu kodwa ungasho kanjani into enjalo? Khipha iphenti ngikukhiphe isilwane. Intombazane engafundile engabhadlanga ikhipha iphenti. Fu. Munasaro shebile ariskipa lai. Esathi ubhekile indoda umkhulu omdala intombazane ikhipha isiketi ithi fa. Ithi bona Mkhulu uthi mina ngiphetheni. Then leyo ntombazana leyo izitshela ukuthi ingakhishwa kanjani isilwane through sex. There are people of which we need to seriously educate them la ebunyangeni. Because of abantu abaningi they take ukuthi ubunyanga it's something of which has to do nokulalana, has to do nobudimoni, has to do nemoya emibi, while it's not. Sekunabantu abaningi abalalwa yinyanga, amakhehla angasile anentshebe ingaka ezimhlophe. Abanye balala abafana abanqane kulala umama ona 46 years ulala ingane eyinyanga ena 23 years. Abanye balala omama
ngubhuti nginje ngiye enyangeni lo mama lo afika athi ukuze lento lengikwazi ukuthi ngusisize kumele ukuthi ngikwenze so. There are people of which today they are under serious attack ye depression because of inyanga. There are people of which balala inyanga make it balala inyanga wamitha. Make it ukumita inyanga yakho inyanga segana okuna mayongo awumazi ukuthi ufunela kuphi. Mawusabathe uthi uyabheka God esibiza ngo-Isaac Gabriel. Usabathe ufuna Isaac Gabriel, there is no one like that. Uzibiza ngale gama lakhe. Kanti bekuchuku ezundu. Awumazi nokumazi. Hey, sikho manje amagama ezinyanga zami ngiye ngale abangani bami. So these are things of which wena umuntu halidinaki. Kunabantu of which today they are HIV positive. Some of them ukudlula lokho banama sickness amakhulu. Ngabe emakukwini abafazini phuma izibungu, ngabe emakukwini abafazini phuma intwala, phuma izinto efana nezinyoka, phuma izinto of which you can never even imagine. Into kwafela sona zikhishwa yini inyanga yakulala yakufaka into without you noticing. Without you noticing. Inyanga yathi the spirit of which is within you, I need to ukuthi mina ngisikhiphe ngani ngenduku. Lwena urikena muruti, kena ngakaka, kena prophet. Nalaba prophet nyalaba badlana kakhulu nebona sibanaki. We need to make basikhulume ngaba prophet la badlana kakhulu aba prophet. Ba prophet badla basadi babathu. They seriously do. And ke bona ke badla abafazi abantu ngobuhlakani obunye obukhulu kabi. Balayitha amakhandlela so. Yabona? Ama kangena sesegulu sesa ku Roma balayitha wona kanje. Besakutshela ukuthi lento le mangiqeda ukwenza la uzokwazi ukuthi isilwane sihambe. Besathi ngena bese ujump ikhandlela ungene ngala then aze phezu kwakho. Umuntu uyamuza ukuthi ufila kamnandi. Hey chicken spice, hey chicken good. Wena ulokuthi umuntu ukhipha isilwane. Can't you see with this person is enjoying you? Can't you see? Emva kwalokho uzabuthi so mase ngisose ku right yonke into. Awusu right but kumele ukuthi at least 2 times a week uloku uza ulokuba right. Umuntu ukhipha isilwane uthi ukhipha ngokulala next week yaphonza usha. Beke nyele happy wawusha. Beke nyele happy wawusha. Awu. Mkhulu isilwane sangempela lesi. Akukhishwa isilwane ngokulalana. Mufuna ukhipha isilwane uba nemali. Isilwane sathengwa ukuze sibe khona empilweni yakho. Makhosi. Kuze sikumoshela impilo yakho sathengwa. Nawe you need ukuthi wenzeni uthenge ikhambi elizokhipha lento le. Mina mufuna ukukhipha isilwane ufika la ekhaya ngemali ingange 8000. Nanoma ungeza la kanyanga YoMpedi Mkhulu ufake half centimeter ngwanaka nangasuji. Naki izinthuthi mina. Ibile umuna leyo ngqondo leyo uphume nje kimi. Ngenze le video le ngoba kunabo mama beza la ekhaya uza umuntu athi Mkhulu Hoti ngisho ngayenza noma yini. Mkhulu uyangizwa. Mkhulu ngithi ngayenza noma yini. Ubona kanza remautu ngayenza noma yini. I wish benikwazi ukubona inyawo zami. Ngayenza noma yini. So uyamuzwa lo muntu lo ukuthi uthini kimi mina ngisebenzi kanjalo. And ubunyanga busebenzi kanjalo. Wena uma ufuna ukuba right uzokhipha isilwane. Uthenga impahla ezintsha, cathule esintsha, iphente entsha nayo yonke into. You will never even hear and feel any spirit ngathi izenduni yakho isukuthi ngeke. Ngizokhipha nje isilwane genuinely. Sikugeza ihlambulule, sikwenze right. Akulalwa nenyanga. Akulalwa nomprofeti. Not unless kuumuntu wakho nizwana ngendlela right. Angisho ukuthi umthanda ungamqomi. Uqoma inyanga umthanda. But from indaweni zeni le not umaqoma la esigodlweni. Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti. Prophet wenyanga lo president wenyanga. Makhosi. Sibonge umkhulu, sibonge kakhulu kubabukeli bonke benyanga YoMpedi TV.